Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, sicela ucofe ibhathini usubscribe, ulike, ushare le video khona izokwazi ukuthi ifinyelele nakwabanye. I-MKP Disaster Team ihambele eSpringfield lapho okube nesehlakalo khona esimbi okushe khona imizi. I-MKP Disaster Team bihambise usizo oluphuthumayo. Kodwa-ke kunamavidiyo-ke akhona akhombisayo beya khona futhi babuye babeka nenkulumo. Okwakho nje ukuthi ubuke-ke lamavidiyo alandelayo. Ubona nje wethambo bathengisa ngathi ubona nje wethambo bathengisa ngathi sizoba ngomzuzu aphume baphele sizoba ngomzuzu aphume baphele ubona nje wethambo Thambo ubona nje wethambo athengisa ngathi thina sizoba ngomzuzu aphume thina sizoba ngomzuzu aphume baphele ubona nje wethambo bathengisa ubona nje wethambo bathengisa ngathi sizoba ngomzuzu ngicela ungena phambi kwakho baphume baphele ubona nje wethambo bathengisa ngathi ubona nje wethambo bathengisa ngathi sizoba ngomzuzu aphume baphele sizoba ngomzuzu aphume baphele. Sihole. Comrade sinibingelele once again. Sibingelele umphakathi. Bakhona abanye abekho comrade ngenxa yokuthi basematohweni. Kodwa ke kulabo abakhona comrade. Njengoba nisibona sibaningi sibangaka. Sithunyiwe comrade. Sithunywe umsholozi. Sithunywe ubaba uJacob Zuma. After sekuzwakela ukuthi ushile la endaweni yethu kube sekuphuma umyalezo okwi-constitution yethu. I-constitution yethu ithi umuntu umuntu ngabantu. Umkhonto wesizwe uyayiprioritize kakhulu into yobuntu. Size la comrade ukuzokhombisa ubuntu ngokuzozwelana nani. Ukuba kuya ngathi comrade siwumkhonto wesizwe ngabe sikhuluma ukuthi yini esizoyenza ukuzomisa istructure lezi ezishile la. Kodwa ke comrade ngenxa ukuthi asikabibikho emandleni sisalimited ekwenzeni izinto eziningi esizifisayo. Kodwa lokho esikwenza njengamanje kuyi-demonstration yokuthi yini esizoyenza uma ngabe umkhonto wesizwe usuphethe eThekwini.
sinothando lwabantu, sinothando lomuntu ohluphekile, sinothando lomuntu ohlukumezekile, sinothando lokukhulula umuntu ocindezelekile siwumkhonto wesizwe. Asiyenzi lento comrade ngoba sithi senzela ukuzocela ivoti. Akakakhankaswa, isazophuma iy'nhlangano ey'ningi ziphume ezokhankasa, njengamanje akakakhankaswa. Lokhu esizokwenza ubuntu esifundiswe ubaba wethu uNcamalala, okuyena osithumile ukuthi asambeni siyoveza ubuntu, sibuyise ubuntu, singamalungu omkhonto wesizwe ebantwini bakithi abacindezelekile. Comrade, mphakathi wale ndawo zikhona impahla zokwembatha ezinye zintsha esifike nazo, kodwa asizukuzi